Angeke ngithi ngiyipantsula nje ungibona ngiyilight nginje. Ngivele ngizoba neking nje. Ewubhathumi nje ngithi ngiyakhuleka kuyona. Ngokukamoya angeke yenzeke lonto leyo. Kwakusho ukuthi nami nje ngiyimbayi vele. Nami nguthalala, nguthanamba. Yabo. Mina ngineking la ehambile ebonile ezenzile izinto yezwa. Ayifosi. Olalela la mama mekhuluma. Umuntu umuzwa lapho phela mekhuluma ukuthi zikhipani la, zikhipha amawathi la. Ngeke usibhayizise thina bafu. Ngiyakuchazela. Niyazi ke nonke ukuthi iking yami mina uKing Bhaka, ngithi niyakwazi lokho. Njoba kuyiking ke nje akuyena umuntu okumele ukuthi akuyena futhi umuntu okuwukuthi mhlawumbe ngizogcwanekela kuyena and stuff like that. Into engisuke ngiyikhuluma la sengezona izinto engiyibuze yena, sengezona izinto ezinjani, kusuke kuyizinto engiyidonsa side lami, ngqondo yami nje la yami, yabo. Futhi isuke zinjalo. Ayizwa lona. Ngifuna ukukhuluma ukuthi kungani iking mayikhuluma ngavumelekile ukuthi icheme. Ingeke izicheme iking mayikhuluma. Njalo emikhuluma iking ayichemi. Yabo. Ngani kwenzeka lokho ku spiritual? Sharp mfowethu. Lokho ku spiritual baba, yabo. Hayi ukuthi kanjani mhlawumbe. But ke ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Right? Kungani kumele kwenzeke kanjalo? Asiqalelana ke baba. Yabona umdali uneutral. Umdali iuniverse ineutral. Energy is neutral. Ebese kuba abantu abayipolarizayo. Mangithi abayipolarizayo ngiqonda ukuthi bese kuba abantu abathathana uhlangothi kodwa yona isuke ineutral. Lento ifana nokuthi kwenzeke into embi kuwena njengokuthi nje uvele uqhunyelwe ithayi lemoto, yabo. Uqhunyelwe ithayi lemoto, obviously wena uzokubona kuyinto embi, angithi. Kodwa futhi at the same time umthetho uyakuphika ukuthi into ibe yimbi kuphela. Ingabikho kuhle ngayo. Uyakuphika umthetho lokho. Awu. Bafana. Ngikuphukana ngempela akithi law of polarity. There's no paper with one side. Ukuqala lokho. Okwesibili yonke into ne pair of opposites kuyona. Right? Uma ngabe ukuthi umdali iuniverse ineutral kanjalo. So kwazi ukuthi people are going to come from different angles. Ne? People are going to come from different angles. That is why encwadini ngicabanga ukuthi ka Isaiah ethi I create light, I create darkness. I create peace, I create calamities. Me God I do all these things. Okusho ukuthi nalokho wena othi awukufuni nakho is part of God nakho ngokwakho. Yabo. So iking njengendodana. Yabo, njoba iking indodana emazulwini ibe inkosi emhlabeni. Iking ke njoba inkosi emhlabeni indodana emazulwini kufanele ukuthi la emhlabeni ikhombisa ukuthi ithunywe emazulwini ngoba ila zonke izinto ziqhamuka khona. Yabo. Izinto ziqhamuka lapho bese yona iya mediator ikhatha through part nendawo ingachimi yona. Ingafani nathi bantu esithatha uhlangothi. Ayifuneki iking ukuthi ikwenze lokho ngoba yona ithunywe indodana kwi-energy noma kwi-universe encompassa everything. I create peace, I create calamities. Mucabanga ke wena ngangoyithola kanjani mina leyo nto leyo makuthiwa nami ngubhathumi nje. Ngiyaze laphi leyo nto leyo, yabo. So even if I articulate ukuze mina I-articulate spirituality ngendlela ethile lento abayibiza abantu ukuthi i-modern spirituality or contemporary spirituality kodwa mayikhuluma iking uKing Bhaka ukhuluma ngenye indlela mhlambe ethi ayibe different from eyami, ukhuluma kwenye level, yabo. Enye level la kodwa mina ngiyakhona ukumthola kuyo lo level leyo. Ila sifike sihlangane endaweni eyodwa vele. Yabo. Sifike sihlangane endaweni eyodwa.
Ngesizathu sokuthini that is why ekwazi nokuthola ukuthi wena kahle kahle ungqondoni ungapi yabo uyakwazi ukuyithola yonke lo into leyo yabo that is why futhi akwazi ukurecognize changes akasha ukuthi changes akasha is one of amadodana nje manje based on izinto engiyikhulumayo based on yabona mfethu enye into aphinda I emphasize uKing Bhaka uyak-emphasize ukuthi hlonipha abantu ungadlali ngabantu bese thini ulwela abantu yena uyazi ukuthi abantu they are God in totality not to mention ukuthi wena uwedwa nje umfanekiso wakhe uyena but mase bebaningi abantu uyazi lonto ukuthi isho ukuthini lonto that is why kuthiwa ungabacasula abantu ngoba abantu banamandla yabo njengoba bekwazi nanokubeka upresident nje yabo and ukulwela abantu uyahola ngale ukuhlukumeza abantu ngale siyaqhuma isibhaqo singeqhuma manje wena usibone kodwa siyaqhuma kwenzeka iopposite yalento eyenza kamangabe ukuthi wena ulwela abantu kwenzeka iopposite ziyabuya ke lezo nto so that is why ke ama key features lawo eking ukuthi king imani nabantu yes iking ayichemi kodwa kumele ukuthi ifundise akufuneki iking ihlukanise yabo kufuneka ukuthi ifundise yenza ukuthi kube nokuthula yabo yayizwa lonto leyo ombheko umuntu ongafuni ukuthi kube nokuthula lo muntu loyo umbheko umuntu onjalo umuntu ongafuni ukuthi kube nokuthula abantu bezwane kwakhiwa imizi kuqhutshekele phambili kube neharmony neunity izinto ayikhulumayo izinto ezihlangene ncamashi neuniverse nomdali lezi ayifuna impela umdali okuwukuthi kufakazela khona ukuthi indeed uthunyiwe yabona nje kwesinye isikhathi akudingi nanokuthi uzulokhu uya kuyena nje ngokulalela nje ama video akhe la qondo yakhe yavuleka nje kuvuleka imthambo kade yabopha ngokulalela nje ama video mawumuntu kodwa willing nawe uzolalela with an open mind ungezukuba a short sighted and myopic yabo uyakwazi ukuthi ulapheke ukuthi okay lento ihamba kanje ngithi ayizwa lonto leyo so iyo ke lento ebengizoyichaza ukuthi kungani iking kungafanelanga ukuthi yona icheme ukuthi zonke izinto siqhamuke endaweni eyodwa and people look at things in different perspective yabo kuthathwa uhlangothi yabo abantu bayalithatha uhlangothi uma awucabange nje nawe wena umzali nje ekhaya wengane sekuyaba ayisaboni ngasolinye wena usuthatha uhlangothi wena uthi akwenzekaleni ngale enye yabo usuchemile nawe usiyafana ke nazo uthi akwenzekaleni phela wena nyukela ngenhla iba high kwi level of vibration and consciousness konizokwazi ukubona ukwazi ukureconcile yabo that is why I've noticed ukuthi every time abantu ke bavele Nkosi yami I understand nakhona lapho we do understand and now you understand uKing Bhaka ukuthi where are you guys coming from because uthola ukuthi seniyamlwisa manje nifuna ukuthi athathe uhlangothi seniyamlwisa nithi hayi nawe King Bhaka awuthathi ihlangothi uyamvumela lo uphinde uyamvumela lo vele kumele ukuthi akureconcile the opposites reconcile that is the law the pair of opposites reconcile yabo mfethu now nama side awu2 une side la ka left une side la ka right yabo liqala phi side la ka left liqala phi side la ka right okay mungahlukanisa phakathi lelo side lakho la ka left na ka right lizophinde libe ne side lalo la ka left ne side la ka right okusho ukuthi at some point imibono engafani kumele ukuthi at some point iunite ifane ubani ke kumele yenze lezo zinto ezinjalo abantu abakwi high vibrational frequency abanyukile kokamoya njengabo obani oKing Bhaka yabo bafundise bese beyahlanganisa ukuze kube khona iharmony
and unity. That is why ke kungavumelekile ukuthi iking icheme ithathe uhlangothi.